Zinqwele siyifaka nini inhlabathi ephalishinini likaMbeje lapho kusho umuntu ophashisa amaqakala ngathi iqhude la kaDlamini. Yebo. Kusho umuntu ongakazi afike iphisa impuphu ekhaya kubo. Sinendoda lehlezi igudla abantu ku social media engathi bamgobhozi lo bambulami. Iyoyo leso. Ufaka inhlabathi yanu ungafaki nemali okonlengana. Yekelani ukufaka inhlabathi, hambani niyokwenza iDNA niyeke ukondla amabhomu. Hey kahle bo, hey. Sithela inhlabathi eParish lapho kusho ibhebhenene letshe ligadla umfana ona 23 years. La. Somebody come and look at this. Esivele sayuthela inhlabathi lokungane ephalishin lendoda. Asisabulutho thina futhi asincengi suba kunali. Wesola nje abazokutshela ukuthi stupid. Kodwa madoda izovuka nje imizi yobaba njengoba seniphenduka abafazi kanje. Lamadoda akhrimayo. Lamadoda angabafazi. Siyakhala manje. Angathi singabongelana nje. Mangabe ufuna izinto ezinhle zenzeke nakuwe khuluma ukuphila kwemizamo yabanye abantwana. Hayi. Lakho. Awe mfowethu obusu uphethe inhlabathi uyibambe ngesandla ephaketheni. Ikubuyisele ephaketheni leyo nhlabathi mfowethu ayisukusebenza. Look at this. I repeat, isindaba estudio in nonsense endlini. Angeke ngakho umuzi mina ngukhokhele ibond ka 18,000 elinye ikamera noliphendule libe studio. I'm expecting you to graduate in chemistry. Ungitshela ukuthi unokocula landela iphupho lokwenzani? Siyakhala manje. Waphazamisa umoya wami. I block you. Yakholelwa eklehleni emntwini. Ivale mfana.